Kwaqoma intombi Zoso, hhayi insizwa. Insizwa zashela zishela intombi, intombi ziqome bani? Insizwa. Namhlanje sekuqoma bani? Insizwa. Uqomile phela mawuthi uthanda usomnandi noma esezokubhedayo usuki kuwe. Intombi iyakuthanda isoka layo noma selezokungasile. Kunjalo. Intombi mayifake ibhayi nethawula ithengelwe yisoka. Hey noma ngabe uyazi intombi ngakithi sithi imfulane ngakithi emahlabathini sithi biyembethe imfulane sisho manje sembethe amabhayi waphiwe emzini noma ngabe uyisoka elinjani ngeke uyehlule leyo nto ngoba isagqoke iteki ifake iteki lasemzini manje intombi eqomile uzoyenzani ngeke uyizwe ingoma yomunye umculi ngoba vele wena uqomile sekuqoma nensizwa uqomile awuyizwa ingoma emnandi awumuzi uthosele ekhansela awumuzi uba uphethe uchamele efrijini wena uthi wazi ingoma yangakini kuphela awumuzi ulimi awumuzi umzukulu awumuzi umfana wasemnambithi ubezi ubezi ayi kahle bala salusigagela okusho ukuthi uma umlandeli akumele ngithi mina ngithanda ubaba uSomnandi, kumele ngithi ngithanda umsebenzi wakhe. Good, ngoba uSomnandi ngeke abhale njalo lento oyiyona, uzokubhalelwe mhlambe ufalabo akutshele ukuthi hey ubaba wengane ngambona sesinomntwana ukuthi ekhanda ukuthi hayi akanangqondo. Uzoyithi uzothi lento esho ebhalwe ufalabo ukuthi ayiyona. Hayi kahle bafowethu, basanudlala ngathi nisikhohlisa. Hayi hayi hayi. Bawuqomile uqomile intombi ithanda la ithanda khona. Ilungile ke. Kembethe imfulane ababhesa. Mhlawumbe isiceliwe futhi. Ayi ngiyeza kodwa khona bazosithola isifundiso ngalento engicabanga ukuthi ubaba ayi ayisho manje. Abaculi bacule ngokuhlukana nomlayezo omningi. Yebo. Ayi kunomehluko ukuthanda umuntu nokuthanda umculo. Asiyilungiseni lapho. Mhlawumbe umuntu engangigceka ngendlela engichaza ngayo. Kodwa mina ngazi ukuthi mina njengami nje nami umculo ngiyawuthanda. Hayi ukuthi ngithanda okwaSomnandi. Nami ngilalela abanye abaculi. Uyabona? Khona ingoma esingithintayo mayiculo omunye umculi ngizwe ukuthi ish ey wayibeka indaba lo muntu. Uyabona? Uyabona mayethu uKhuzani siyogcina silinqaba usizo labantu ngoba umuntu uma ekusiza uhamba ekhuluma ethi nimbona nje unje nje nje wenziwa yimi, siyogcina silinqaba. Uyabona ayibo inkulumo ekhona leyo. Uyabona manje ngizothi leyo nto angiyizwe. Hayibo kanjani? Ngizothi angiyizwa phela ngoba ngiqomile. Hayi bafowethu ngeke. Ngeke ayikwazi into kanjalo. Uyabona? Uyabona? Uzothi awuyizwa kanjani? Ngoba ngiqomile baba, ngithi ngithanda wena baba uSomnandi, angiyizwa loo nto leyo. Uzosho kanjani into awuyizwa? Nomthandeni njengoba yenza iParis. Uzothi awuyizwa njengoba ikhala zonke indawo uzothi wena uyizwa. Ngizwa ngiqomile nje. Hayi manje iyonakale lapho ke. Iyonakala lapho ke indaba.